Izwi labayinyama lahlala phakathi kwethu. Zithandwa zami, hlanganyelani kanye nami njengoba sizwa izwi likaNkulunkulu. Makathunyiswe uJesu Kristo. Thandwa zami, namhlanje evangelini lethu likaMateyu isahluko seshumi nanye emavesini amashumi 25 kuze kube amashumi 30. Uthi uJesu, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba uzifihlile lezinto kulaba abahlakaniphile nabaziyo, kodwa wazivezela abancinyane. Thandwa zami, kunenkonzo uNkulunkulu ayibekayo enhlizweni yami, inkonzo yokubonga. Athi uDavide, ngibonge uJehova umphefumulo wami, athi nakho konke okusenhlizweni yami, athi angibonge igama lakhe ingcwele. Athi bengiswele imilomo ezinkulungwane ebengabonga ngayo uNkulunkulu empilweni yami. Kuyavuka kumina izinto zenzeka ngapha nangapha, kodwa ngibona isandla sikaNkulunkulu silokhu sisihlengile njalo. Ngibona isandla sikaNkulunkulu silokhu sihleli phezu kwempilo yethu. Kuyavuka kumina ithandwa zami ukuthi akwenzeki ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwethu, kodwa kungumusa kaNkulunkulu. Kungumusa kaNkulunkulu esingawufanelanga, kungumusa kaNkulunkulu esingawucelanga, kungumusa kaNkulunkulu esingawukhokhelanga. UJesu namhlanje ebuka, ebubula, ebemezwise esezulwini ethi, ngiyabonga Baba. Kuyavuka kumina ukuthi ngagcina nini uphakama ngeNkulunkulu ngithi, Nkosi, namhlanje bengicela ukusukuma nokubonga. Namhlanje bengicela ukubonga ngempilo ongiphe yona, bengicela ukubonga ngeminyaka ongiphe yona, bengicela ukubonga ngezigameko esengidlule kuzona, kodwa ngabona isandla sakho singisibekela. Kuyavuka mina ithandwa zami enkonzweni yethu yokuthi besimele simbonge uNkulunkulu, besimele sibuyele kuyena ngey'nhliziyo ezigcwele iy'nyembezi zokubonga. Othothula kahle, ungangivimbeli, ungangiqabeli uma ubona ngicula ngikhala, ngoba wazi uNkulunkulu angenzele kona. uJesu, namhlanje ngiyabonga Baba. Namhlanje ngibona kufanelekile ukuthi sihlele emakhaya sibuka abantwana uJehova siphe bona, imizi ehleli kuyona, imisebenzi esinayo, nakho konke esinakho. Sikhumbule ukuthi akubona ukwazi kwethu nokuqonda nokuhlakanipha, kodwa kungumusa ovela kuNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kuyavuka kumina ngibona abantwana bekhala leminyango, begijima beyofuna imisebenzi bengayitholi. Kuvuke enhlizweni yami ukuthi la bantwana bangasebenzi sake sababonga yini uNkulunkulu? Yebo, abanye bayahlupha, kodwa ngabe ngababonga yini ukuthi, Nkosi, miningi imizi engabatholanga abantwana, kodwa wabuza isibeletho Samuel abantwana. Abanye abantwana bethi izinto zibahambeli kahle. Kuyavuka kumina ukuthi kodwa labantwana bake babongwa yini, ukuthi Nkosi, okungenani abami bakwazi ukuya esikoleni bafunda, baningi ababefisa kodwa bakwazanga. Ngihlale ngibuke abanye abantu bekhononda ngemisebenzi yabo, athi ukuthi nokuthi, bese kuyavuka kumina ukuthi bangaki abathi lo msebenzi wena
umsebenzi nemali engeyihola. Bangaka abantu abahlele emshadweni asebeyibuka imishado yabo bayenyanye bayizonde bayithathe for granted athi omunye umuntu Nkosi ukungiphilelela thuba kuningi bengizobenza. Thandwa zami, inkonzo yokubonga kumina ngifuna ukujula ngoba ithi uma senenkonzo yokubonga kunezinto eziningi engeke ngizibuke ngizidelele. Ngeke ngizibukele phansi ngizididilele kodwa ngizozibuka zonke lezi zinto ngizamukele ngoba ngizoqonda kahle kamhlophe ukuthi ngiphiwe kona ngesihe. Enye inkonzo engiyibuka ngiyithande uthi uJesu ubafihlelile abahlakaniphileyo nezazi kodwa wabulela abancinyane. Ngivumele isithando sami ngibuza umbuzo wokuthi yini uNkulunkulu ayibekile enhliziyweni yakho? Yini uNkulunkulu ayibekile empilweni yakho? Othi ungashona kephi nakephi kodwa inhliziyo yakho ayitholi ukuphumula ngoba kunento uJehova ayibekile athobhala kahle athi isandla sikaNkulunkulu singithintile. Ayikho into ebuhlungu empilweni njengomuntu ophila impilo engenakusasa, ophila impilo engathi uphila namhlanje uzofa namhlanje akazazi ufunani empilweni. Ngibona uNkulunkulu esibizela enkonzweni enokujula yokubuza ukuthi what is my purpose empilweni? Ngiphilelani? Kungani uJehova anginikeza impilo? Yini lento uNkulunkulu ayafisa ukuyifeza ngempilo yami? Yini lento uNkulunkulu ayifihlile empilweni yami afisa ukuba ngiyiqonde ebese ngikwazi ukuyiphila ebese abantu bakhe bethola ukuphila okwengcwele. Lento ethandwa zami mina ivuka inginikeza inselelo enkulu. Uma ngiqonda ukuthi ngadalelwani ngiphilelani ngizokhohlwa ukunaka izindaba zabanye abantu. Lithi ikhehla uMahonqane mina uthi webapholoma imizi ngemizi imile kodwa yonke imizi inodwayi lwakhona. Athi uMadlandula bakholoma imishado nomshado uyayibona yonke ngalena yilo yana uyakhala nalokho uyakhala. Athi nami ngifisa ukuya ngale, athi nalokho ngifisa ukuya ngale. Enze umzekeliso uMadlandula athi bakholoma okunezinsizwa ezahamba seyishonile zaye ezulwini. Mayifike ezulwini mazefike emasangweni zamkelwe zingelosi. Mayingena kuleli gumbi laba abantu bahleli bonke bayakhala ukudla kuchitheke phansi. Babebuza ukuthi bakhalelani bathi abanye abantu silambile thona nje ukudla into abangazi bathi sinenkinga sikwazi ukudla ngoba inkuni zinde kodwa bonke bayakhala. Baphume endlini bangene endlini bafuthi abantu babo bayahleka bayajabula. Babuza ukuthi awunina najabula laba bakhala bathi asina sedlule sesisuthi bathi nidle kanjani ngoba naney'nkuni zenu zinde. Athi omunye besithatha isipuni bese ngiyakha bese ngifunza omunye nomunye athatha isipuni akhe ebese futhi mina. Kanti lapho babenze njalo athi lo nalokho ubethatha isipuni akhe afuna ukuyifunza. Kunenkonzo ethandwa zami ebalulekile empilweni. Asike sinake okubekwe uNkulunkulu kuthina bese siyakhula kona. Okokuqala lokho
uzosiza. Ngiyabonga baba ngokubekile enhliziyweni zethu. Enye into engiyibukayo nehlele enhliziyweni yami kulezi zinsuku uMateyu chapter 9 verse 17. Awukwazi ukuthatha iwayini elisha ulifake esikhumbeni esidala ngoba isikhumba sizodabuka. Yini ofuna ukuyiguqula empilweni yakho? Yini ofuna ukuyishintsha? Yesu sibenzisa umndeni mhlawumbe asizwana, mhlawumbe siyamonozelana, mhlawumbe sikhulumisana. Sithandwa sami, sesingena ku-lockdown, size siphume ku-lockdown singakhulumisani, singazwani, singabhekani. Ikuphi ekumele sikulungise? Kunezinto ekumele sibhekane nazo, kunezinto ekumele ngiyilungise nakulini uqobo. Ma ukuthi bengaziwa njengomuntu onenhliziyo embi, onamagugu, ongazwani nabanye abantu, mangicela isandla somusa uNkulunkulu. Angicela uNkulunkulu angishintshe, angiguqule, angenze ngibe ngcono, angenze ngikwazi ukusebenzana nabanye abantu, sisebenzisane for umusa nenkosi yakhe. Mangimcela uNkulunkulu angiphe uxolo, inkonzo yokudlula, inkonzo yokuxola, inkonzo yokubuyisana. Ndlovukazi yezulu mayisikhulekise, mayisicela amandla nomusa negrasi yaKaNkulunkulu. Makasibusise uNkulunkulu somandla yena ongiyise benendodana nomoya oqinileyo.